Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba eshisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi channel Umkhanya Kude TV. Inkulu ke indaba lapha nawe ingane zakwethu. Udaba luthanda ukushuba ke lapha phakathi kukaThibela nabalandeli bakaMthandeni lapha nawe ingane zakwethu. Emva kokuthi kuzwakale enye ivoice note yenye insizwa ke lapha nawe ingane zakwethu. Isho lapha ukuthi uThibela sebakhathele uyena. Sekufanele ukuthi kube nomgangela lapho khona kuzoliwa khona abalandeli bakaMthandeni nabalandeli bakaKhuzani. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini kwakuphawula, kodwa nje ngalokho ukukhuluma kakhulu ake ngiyidedelele insizwa uze ukuthi umfowabo lo asikhale masesikhathele sidiniwe. So njengamanje makushuthi uMaskandi into yokulwa asisukume esilweni ke thina balandeli because baseqhatha. UThibela waye mangabe bona ukuthi izinto ze-wrong abalandeli yebo abaqhatha uMaskandi engalamuli. Uzongena phi? Uzongena ngoba nakho uKhuzani kungwakubo. Uzolela umfowabo lo asikhale masikhale sibam. Akudutshulwane makudutshulwana akagwazwana makugwazwana makulwana ka ana akuloyana. Akekho umuntu ozodlala ngomthandeni esikhona, never. No. UThibela akasondele ngaphambili simbone estikini. If uyazaza induku akubizwe umgangela njengamanje. Before kuyo recorda ngoDisemba, ngoJune akube nomgangela wabalandeli. Okungenani kube ne-stadium sabalandeli la siyolwa khona sikhathele sidiniwe. Asisalalela umculo sesilalela bona. Sikhathele asisizo izinja zabo thina. Badlosethuka bethi mabexabana nomthandeni bezothi kwathina abalandeli. Hayi akafuseke naye. Akabuyele ngaphambili asimesabe nasisuka kude nathi la suka khona akafokofe akabe le kubo anakwampongosa asidle isikhokho sako buka sikhulisanga ngunina akasikhulisanga nguyise yinja kwayena angeke asenze lutho umthandeni akayindawo uzohlala. Isho kanjalo ke lensizwa wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Ke sidibane lapha kwi comment section yezwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Umusha ngiyacela ukuthi ukulungile gcinizela subscribe, gcinizela nebhele ukuze uzothola ama notification njalo mas posta ivideo. Ngithoya ngikubula